nawe njengamadoda asekhulile siyalazi iqiniso. Ukuflathela ikhaya Mkhize akaze kwaba isixazululo. Ukushiya iy'ntaba zangakini la kwasala khona inkaba yakho uthi awusobe uphinde ubuyele khona, akusilona iqiniso lelo. Uyadinga ukubuyela ekhaya, isimo asisihle, odadewenu bayakudinga Gcwaba. Khona lo mshikashika baba, hey ngithi ukhona futhi la uyovela khono, hey uyophaphama sekade kwaphela ngendoda yakho. Nini nomsobo? Uyini wena nomsobo? Ha. Thisha Msomo, Thisha Msomo, ngiyacela. Yabo lesipito ongene ngaso la, ngicela usebenzise sona uphinde emuva, ngiyacela. Hayi bo, khethe ukwenze njani? Ngicela ufike ubize umkakho. Mr Msomi, iy'nkinga enginazo zanele, angizidingi ezinye. Ngiyacela, ngithatha uthathe, ngicela uthathe le moto uphindele la uqhamuka ngakhona, please. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma. Baba Nolwazi. Yebo la Khethiwe. Yebo la Khethiwe. Awuphuthume kube izikho into uzela ngaphandle. Ulaphi? Ngithi mina phuthuma kube izikho into uzela ngaphandle ngila esangweni kini manje. Oh, ngiyezwa. Ungayidonsiki inyawo. Ngithi phuthuma. Ave wenze njani? Ngiyabuya woza mama. Hey. Hey. Hayi bo, kanti wenza njani? Madoda. Hey. Sawubona. Linga ungithinte mina Khetheni. Hayibo Sembi sekwenze njani? Awukungitshela kahle weKhethiwe ukuthi yini la yenza kangcono uMsomi mina engakwazi ukuyenza. Ayenza kangcono. Ukhuluma ngani baba Nolwazi? Oh ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngani mina? Shuthi ngisilima lento engikhulumayo. Ngikhuluma ngomsomo lelo suqomene naye wena. Sithando Hey, sami. olinga ungithinte mina. Yes? Sithembiso ngicela ungilalele. Lento ekhulunywa abantu ayikho. Akukho lutho olwenzakalayo phakathi kwami noMsomi. Ayikho futhi angiyazi. Mana ke ngitshele ke Khethiwe yini ekhona? Ekhona ukuthi Hey, wangithinti mina, ungangithinti mina. Hawu Sithembiso phela ngicela Linga ungilalele. Sithembiso ngike ngakwenza yini ungathembeki kuwena? Nangelilodwa ilanga. Shuthi umkamsomi la kade siwakhona besukela ihala besukela into engekho. Ayikho Sithembiso lento ekhulunywa umkaMsomi ayikho uqamba amanga nje angazi ukuthi uyithathaphi. Wena usungene yini wena? Ngiyaqala ukubona unje mina. Yase ngihlula kusho ukubheka la la enhlavini zamehlo. Saqala ukunginyanyisa wena. Sithembiso ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanjena? Into ezohlanganisa mina nawe manje. Sesohlanganiswa ingane. Ngaphandle kwalokho akusekho. Zwi. Sithembiso ukhuluma kanjani? Sithando sami. Ungithinte. Sithembiso. Ungithinte. Sithembiso. Sithembiso ayikho lento ekhulunywa abantu ngiyacela ngicela ubuye sikhulume. Sithembiso, Sithembiso ngicela ubuye sikhulume ayikho lento ekhulunywa abantu. Ngiyacela baba Nolwazi. Makya. Ehhe. Wawuthi kuyoba njani? Iwona impela kumvuzo wokuthatha amadoda abantu lo. Wena futhi. Kahle kahle mala umangala lo angifunani wena. Yazi ungijwayela amasimba wena. Yabo namhlanje fanele ngikufundise abantu wena ungijwayela kabi. Mala! Mala! Eh! Sambi! Mala wala! Usemsozwangenzenike futhi. Ehhe. Oh nginika umvuzo omkhulu. Iwona impela. Ehhe. Umvuzo omkhulu. Ey ngizokubamba Usana kahle wena umvuzo. Awubuye funa lo Sithembiso ushiye uplastic wakhe. Ey yabona nje bakwenza. Ey ngaze ngalingwa namhlanje. Namathunzi amnyama thungethi ekhaya. Ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakubina kukhakha. Anongikhusela njalo mado, anongibheka wema, engibonise nendlela. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisa impepho sikhuluma nani. Wema, ngikhuluma nono bangasekho nje. Masijisa impepho sikhuluma nani. Ukhanyisa thongo lami, ukwemimosi, ungifikele dlozi lami. Khanyisa, ukhanyisa thongo lami. Khethiwe ufunani kumina? Yini la ifuna kumina manje? Sithembiso asabambe ngisho ucingo lwakhe. Yazi. Hey bo. Uplastic. Ulebela lapha. Ade ngime naye khona. Shit. Sefuneke mina ngibuyele ke kula amasango laya. Hawu. Mhlawumbe ungene nayo ngaphakathi kuwo. Awuthi nje Yophetha ngokwisola hayibo we baba akusondele sixoxe lo daba ulale ekhaya ushiyanga nedada usivalele indlela sofa sindwe idada khuluma nawe manje kufuneka isibanda zonke izinto ngathi semahlombe wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge siqongelelane kube nzima sinqobe ngiyathokoza nyanya zami ngiyaphahla ngiyancinca sithandwa zami cela ningivulele indlela ningipha amandla okuhle ngizonenzela ehlisana ulaka ngikhuluma nane senakhothama ehlisana ulaka khuluma nane senakhothama. Safa ilanga. Hey. Hawu, sawubona Khethiwe yini kwangathi awukho nje right kuze njani ntombi? Siyakhambe kahle neze. Yini kwenze njani? Yazi qale kwawumkakho nalo mngane wakhe lo mawalawala. Manje sekuwusithembiso ukhuluma into efana ncamashi nalento kade ikhulunywa umkakho. Yabona nje sewukhuluma iqiniso mina angisazi manje ukuthi lo mlilo ngizocisha kanjani. Yazi Khethiwe. Buka ngitshela. Kahle kahle lo mlilo usadinga ukuthi siwucishe. Lo mlilo lo sekudinga ukuthi vele siwubhebhezele manje. Angikuqondi uchaza ukuthini. Ngisho ukuthi lo mlilo usudinga ukuthi vele siwuthele uparafini umane uvuthe kakhulu. Awuyiboni wena leyo nto? Yazi thisha uMsomi angazi noma uyaqondeka ukuthi lesi sicela kangakanani. Kanti-ke nesikhathi lesi samanje akusona nje into okusidlala. Akusona nje isidlala. Khethiwe. Ubani othe mina ngidlala? Angidlali Khethiwe. Qinisile. Wena nje yehlisa umoya. Hayi Khethiwe. Lalela. Buka. Mfowethu yonke into izoba right. Ngicela ukuthi ungethembe. Yonke into izolunga. Kodwa-ke okubalulekile mhlawumbe engakutshela khona njengamanje ukuthi ngagcina phela ngikwazi ukuhlangana nokubili kuwe. Thisha uMsomi nini kanjani? Mana-ke Hawu sonke lesikhathi awungitsheli indaba engaka. Ngiyakhumbula ngaleli langa ngifika la wena wangixoshisa kwenje. Kwakuyilona langa phela leli ngangithi ngifuna ukuzokutshela ngalo mina. Wena wavele wangixosha. Ngiyaxolisa thisha uMsomi ukuthi nje wafika kokuningi nje ikhanda lami liphithizela. Ngiphuthume bantu uthini ubhuti uyabuya? Ya, eyi. Empeleni-ke ngalapho angifuni ukuqambela amanga. Ngiyangabaza ukuthi uBheki angabuya. Ngani ngoba indlela engamshiya edinwe ngayo ngenkathi ngimchazela ngalolu daba lokuthi uyadingeka lapha ekhaya. Kwashiya kunginika isithombe sokuthi kungenzeka ukuthi angaphinde ngempela abuye. Kodwa nginethemba lento eyodwa ukuthi umuntu nomuntu mayesehlalile phansi wacabanga uyakwazi ukuthi awushintshe umqondo. Mhlawumbe naye kwazi ba singambona eseqhamuka noma yini. Asibe nalo lelo themba. Yabo. Futhi yazi ngiyaqonda ukuthi kungani ayethukuthele ngaleyo ndlela. Yabona uma ngicabanga indlela ahamba ngayo ubhuti la, kufanele azizwe ngaleyo ndlela ayezizwa ngayo. Kodwa-ke sengikubonga nje ukuthi useyazi ukuthi siyamdinga la ekhaya. Thisha uMsomi angazi ngempela ngokubonga ngami. Ngiyabonga nje kakhulu. Sekukuningi kakhulu osusenzele khona. Khululeka Khethiwe noma yinini noma ingasiphi isikhathi mina ngizohlezi ngikusiza. Ngiyabonga kakhulu Msomi. Nje wena vele nje ukhululeke uma ngisakhona nje usizakala. Nkosi. Yini ke le ngiyibona la Khethiwe? Aphi ka mangaka? Aphi mangaka? Eh abangaka wenza. Eh, shut up wena khuluma nawe laba rubbish. Aphi mangaka? Ungakhulumi nami. Eh, shut up wena. Khuluma nawe wena. Akungitshela masisima wenza. Akuyona lento ecabanga usithando sami ngiyakuchazela. Kuyini ke lokho? Tshela mina ke wena kuyini lokho? Ngizokuchazela Sithembiso, ngizokuchazela. Yini ozoyichaza? Ngicela wehlise umoya, ngiyacela. Usugaxa nothisha wena. Yabona ngiyaqaqa. Eh wena sititi. Angithola isiketi uyathula wena rubbish. Ngicela wehlise Sithembiso, isikhala abantu bazothini? Ngiyacela. Azongibukisa abanyana. Wangithinti mina. Linga ungithinte mina. Eh yona ndoda yakho ke le. Lalela la wena ngikhuluma nawe le. Hey, ye wena, Ngikhuluma ye wena wena, nawe yazi. ye wena. Mina ngikhuluma nawe yazi. Yazi wena. Ngicela Wena ushaya wena. Uyafika mafika izolo la emakhaya ukushaya Ye wena. Nangelusa mina wena Ye yazi. wena, ye wena. Ngelusa mina Ubona yazi. ngathi Ye ubhuti. wena. Hawu. Mkhize nje lona. Hawu. Namathunzi amnyama thungethi ikhaya ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakubina kukhakha anongikhusela njalo matho anongibheka wema Vela ngathi useyabhala. Umakhoza ke usele naye. Ugade yena nje sekuyisikhathi zama-exam. Hawu hey. Hey. Kuphela. Wethu. Uyaphila? Eh ngiyaphila mfowethu ngezwa kuwe. Hayi ngiyabona. Eh ngiyajabula ukukubona mfowethu. Hey ngijabula mina mangamahle. Angifuni ukuqamba amanga mfowethu. Bengingakaze ngicabanga ukuthi ngabona wena la. Hawu ufika kwakho kwasebenza kwasebenza kwakho. Hey. Nami ngiyasibonga mfethu isinqumo osithathile sokuthi ubuye uzobheka ekhaya njengendoda. Hayi ngiyabonga. Ukufica lana nje mfethu kuyangijabulisa mntaka. Cha. Wena mfoka Gcwabe bese ngivele se. Awuxoshwa yimina. Hayi cha. Vele mina nawe kusamele sibonane sixoxe njengamadoda. Hayi awusushilo. Ngizocela nje ukuthi ngimshiye kahle. Khethiwe ube right sisi wami. Hayi mntaka. Hayi. Ukhethiwe. Amasokeni manje acacaza la. Emzini kababa. Umuzi kababa lo. Bale. Hayi hey. Foko wena. Angisiyemi isibalo wakho. Awuyidlishile. Angiyena nje isibalo wakho mina. Ulobolile ekhaya. Ulobole ngengakho, ulobole kuba. Uselobolile lo. Cha sibale. Hamba. Futhi kuphume emzini kababa. Phuma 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 phuma. Hawu. Uzongibiza ngosibalo. Thatha amasitaka akho lawo. Khethiwe. Hawu, umuzi kababa lo. Ulobo nyobozela la ngathi injidla amaqanda. Hawu. Usahlele umntomama. Fika nje umuntu engilalela. Ingane manje. Awu. Kuphela. Ziphi ingane? Ngithi ngifuna ukuyithuma la. Esiye ngetime ukuze ngikwazi ukufonela uMakhoza ngibatshele ngihambe kahle. Onolwazi futhi. Eh. Eh, baba, phela ukushuba kwesimo la ekhaya kwasiphoqa ukuthi siyithathe lezi ngane siyoyihlalisa emakubo ngoba kwayithina khona ezinye iy'nsuku esasihlala singadlile ngazo. Awu. Emakubo. Ila emakubo lezi ngane. Ngaphandle ke mhlawumbe sebahlawula. Bebengahlawuli nje. Omagcino bama laba. Hawu. Babengahlawula kubantu kuvese. Hayi. Futhi ingane zale ekhaya. Umuntu obekhona nje la uzamama kodwa manje angimboni ukuthi Awungiphuthuma. Siphi salukwazi? usakwazi. Phela Sengiguduzeke zonke izindlu. Uma Cela ukubuyisela. Awu yabona. Mawusebenzile iyona engiyidingayo. Hayibo. Kanti umsaphi? Asambe bhuti. Oza sambe. Siyakuma. Hayibo. Khethi uqonde ungitshela ukuthi Uma akasekho emhlabeni bhuti. Hawu ma. Hawu. Hawu. Hawu kodwa mashamasi. Hawu ntombi kaMkhwanazi. Ehe. Hawu uyabona ke namhlanje elamanqamu. Namhlanje-ke sizobona ukuthi ubani umongameli phakathi kwaThabo Mbeki noRamaphosa. Ngeke phela mina ngidlala abantu ngisaphila ngisazodlala ukufa. Ehhe. Ngifuna ukubona-ke ukuthi uzothini umkaMsomi uma ngabe ngimsekela. Uthi ngizama ukufonela. Ntombi. Lalela ke kithi. Hawu. Walicima. Le ntombazana ade igula ngempela yini? Kungathi kuyimina ofone nge-airtime yami ethi mina. Avele avala ucingo nje kanjalo. Le ntombazane kusho ukuthi igula ngempela ngekhanda. Yazi indoda yakhe basamthathele kancane yona. Kodwa ngingenza kanjani ukuthi le ndaba igcine ifikile kuyena? Ngeke. Kuzofanele ngilithule ucingo. Kuzofanele ngenze isiqiniseko sokuthi iyafika le ndaba kumkaMsomi. Ngoba phela kuvele kube ngathi nginamanga. Vele kube ngathi nginamanga nje, ngiduma inhlazuka yonke le ukuthi ngumfazi onamanga, umfazi oney'ndaba. Kanti mina azikho iy'ndaba engiza nazo ezamanga. Iy'ndaba engifika nazo ezehla ngogadasi, ezinohlonze. Angazi ngempela ukuthi yini abantu bangangikholwa. Nasi kuzofanele ngibazise. Kodwa-ke ngizokwenze njani? Fanele ngizame icebo. Ngunomawala kayi-one yini? Ngeke ngihlulwe yile nto. Uyabona-ke, ah iyabanda nkosi yami. Ayi, ngathi uyazi. Ngiyabonga Gcwabe. Vela. Ayi kehle siphundu. Ishaya lapha. Ayi. Dade. Ngicela ungixolele manje uzamama. Uyakudinga mntakababa. Hayi hayi. Aphinde uphathe lelo gama ukhuluma nalo. Kodwa mfowethu Hey! Hawu. Uthe ungaphinde uphathe lelo gama ukhuluma nami. Nangu umuntu kanti unjani nje? Avela baba nale juice. Ithathwe inike uzamama. Sahamba. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami, khanyisa nje. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi, ungifikele dlozi. Ukhanyisa thongo lami, ukwemi Nkosi, ungifikele dlozi lami. Hayibo. Ubani engathi ubaba kanolwazi? Awu. Sawubona ntombi endala kunjani ma? Ngekhona. Yebo. Isibanga. Yini udlale ngale ngane yakaMkhize? Eh, awusukhuluma ngani manje? Ngizwa kuthiwa ubeshaywa ukhethiwe ebangwa amantombazane, eshaywa amantombazane ebangwa wena. Hayi. Ngikwazi-ke lokho mina. Eh ngizocela ukuthi ungenzela kanjena ke ntombi endala. Ah. Eh uye kulabantu laba bakutshele lokho abakutshele kona. Eh ubatshele ukuthi abakutshele kuyiqiniso nokuyikho. Ngoba lokho abakutshelile insambatheka yodwa. Ah, Bagejile. Ya useyafika. Hayi hamba du. Kokhutha phambili. Ungifikele dlozi. Ngithi khanyisa wedlozi indlela zikhanye owethu awucamakho wazikhanye izinto zabantu zingasithwa ngamnyama amafa amanzi amnyama kawashe bantu ihawu izitha zami ngifika ngehawu ihawu izitha zami ngifika ngehawu Khanyisa wedlozi indlela zikhanye Ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukunazisa abantu abadala amatoho kulukhuni ukwathola. Masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu lesolubona. Konke engakwenza ngiyacela ungixolele mntakama. Ngiyasola ngako konke engakwenza. Ngicela ugqibele ukwenza. Ngiyacela ungixolele. Sami ngiyawabona. Ngiyakutshela manje apho usungixolele ngako konke. Ngiyayisola. Amakhamazela ahambe. Ngiyacela Hayi ngeke. Futhi ngiyacela ukuxolela. Futhi ngiyacela ukuxolela bhuti. Ngeke phansi wena. Futhi ngiyayisola futhi. Awusali uyisola kanjalo. Ngiyaxolisa. Futhi ngiyaxolisa. Futhi ngiyaxolisa. Sisi. Kwenze njani? Sisi wemntakama. Ukubheka isho ukuthi ngeke ngiphinde anginike uxolo. Bengisho ngizamqondisa kuyena. Khululeka dadewethu. Ngisazophinde ngizame ukukhuluma naye. Ungakhathazeki yezwa. Gcwabe. Vela. Uyazi mnewethu, bengicabanga ukuthi ukubuya kwakho kuyothula lo mthwalo osemahlombe ami. Kepha sekungicacele nje ukuthi bengimane ngiyishaya ngendlebe etsheni. Usho ukuthini manje? Wedade la. Ngisho ngoba mnewethu ubukhona bakho buyizeleze njengamanje wena uyafana nje nomuntu ongekho la ekhaya. Hayi. Lalela Khethu, Cha, mhlambe cha, kofanele cha, phela. Cha, cha mnewethu. Engathi uwena ekumele ulalele mina lana. Hayi. Uyazi mfowethu ngiyakuhlonipha kakhulu futhi. Kodwa manje indlela owenza ngayo iqhelelene kakhulu nobuhlakani. Ngiyavuma mfowethu sikonile. Sakona ngisho ithongo lale ekhaya laze lakulwela. Wena-ke sewenzani manje? Uyalwa futhi. Ulwe mnewethu uze ukhohlwe nawe ukuthi nawe phela unecala kuyona yonke lento awukho msulwa. Ngoba uyabona ukuhamba nje uflathela ikhaya ungabheki emuva kuyicala lelo. Uyazi mnewethu, engathi bekungamele ubuye uma usanale nzondo onayo ngathi. Impela mfowethu bekungamele ubuye. Ukhanyisa thongo lami ukwemi Nkosi ungifikele dlozi lami khanyisa ukhanyisa thongo lami. Lamathunzi amnyama athungethe ikhaya. Ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakumina kukhakha. Anongikhusela njalo madongo, anongibheka wema, engibonise nendlela. Wema, ngikhuluma nonoba ngasekho nje. Masijisa impepho sikhuluma nawe. Wema, ngikhuluma nonoba ngasekho nje. Masijisa impepho sikhuluma nawe. Ukhanyisa thongo lami ukwemi Nkosi ungifikele dlozi lami khanyisa ukhanyisa thongo lami ukwemi ungifikele dlozi ungifikele dlozi ukhanyisa thongo lami. Oh. Nina bomkhize okhabazela kamavovo. Ogcwabe kasihlandlo. Omumbo khanya amasesiswini. Ngithi la njengokuthunywa yinina ke niyibonakalisile. Angize la ngizoshweleza ngesenze senzeka lapha ekhaya esenziwa wodadewethu. Ngiyashweleza, ngiyabashwelezela, ngiyabaxolisela kakhulu. Nami futhi ngiyazazi ukuthi angikho msulwa. Ngakho-ke ngiyaxolisa, ngiyashweleza. Ngibiza nina-ke mkhulu, nina mbhishobhu abahedeni, nawe baba Silomi elapha iy'nhlanya. Ngiyashweleza kunina, ngiyancenga. Ngithi ncengekani-ke. Kusuke bonke lobumnyama obuhlasele umuzi wakoGcwabe kukhanye. Kukhanye, kukhanye alapheke noZamambo. Siyashweleza koKhabazela, siyashweleza koGcwabe. Shweleza nina bakoGcwabe kaSihlandu. Siyashweleza. Siyashweleza. Akusuke ubumnyama kuvela ukukhanya. Kodwa ulaka olungako lwani? Abenu labantwana bonile. Ulaka olungako lwani? Xolelani uZamambo. Xolelani uKhethiwe. Xolelani noma. Xolelani noma intombi yakoShamase. Noma ingasekho kuleli limagade. Kepha ngiyazi ukuthi ayenzanga kahle. Ningayibambeli amagqubu. Fike ayifike lapho niyamukele ngezandla ezimhlophe ezikhanyayo. Niyixolele ukuze ikwazi ukuphenduka itho ngelihle lakokhabazela iphinde nayo isikhanyisele. Khabazela. Yehlisani ulaka ngikhuluma nane senakhothama Yehlisani ulaka ngikhuluma nane senakhothama Qhubeke nje. Usikhanyisele njalo. Khanye. Usikhanyisele njalo nje. Ukhanyisa thongo lami ukwemi ufikele dlozi lami khanyisa ukhanyisa thongo lami ufikele dlozi ufikele dlozi. Ngike ngaphupha amakhehla nje asangasekho Shisa umpetho umsamo ukhulunywe nabo Kuyoba kuhle makulalelwa abangasekho Ezinye izipho kulamule nje abangasekho Ngalihlathela ikhaya Namadlozana la Nesikhusela ekhaya Wema, wema Inhlanhla esidinga Sonenzela imicimbi Imisebenzi esidinga Uzovuka ikhaya Inhlanhla esidinga Sonenzela imicimbi Imisebenzi esidinga Uzovuka ikhaya Alokhanyisa konke ekhaya Bheke nobaba bamkhulu Alobhekela konke ekhaya Alokhanyisa konke ekhaya. Njani nje ukabuhlungu? Ziyabonakala. Ayibandla ayisabambe ngisho ukubambeni. Ngikuleyo amancane noma amakhulu? Amakhulu. Hey, bo Zabambo. Zama Zabambo. Zabambo. Bhuti. Wabhuti. Wamasale. Kade ngimluka ngazi ukuthi kwenzakaleni. Njani njani ngamkhizi. Samambo. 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 Awufunga ngane yami kwenze njani kodwa ingane ngamkhize Nkosi yami. Into ezothiwani wekhethiwe. Eh Jesu. Uzamambo futhi angazi kwenzakalani. Kwenzakalani emasonto? Ayi. Ayi. Angiboni kahle ukwenzakalani. Vele wachalela angazi kwenzakalani makunjena. Zamama. Hayibo. Zamama. Bhuti angazi ngempela kwenzakaleni mina. Kodwa ogubhela bangasikhila yini? Ngiyashweleza kuphela, ngiyashweleza mkhulu. Ngiyashweleza kuwena mkhulu. Ubishop labahedeni ngiyashweleza mkhulu. Nangilini lana ngicela ungawusini. Mama uyaphi? Wena kanjani ngokulongeka ma? Hayibo, emuva hamba uyoqeqeya. Hayibo, uthi bakamina kanjani? Ube kwekwe ngomsile, ngicela emuva ngicela Ngiyacela. Ngilinde ngiwele mina. Cela ungilinde ma. Awungangishiyi. Ngilinde ma. Angikwazi kuwela ma. Ngiyashweleza nina bogubhela nina bogcwaba bukasihlando. Nina bomumbo omhlophe okhanya amasesiswini zamambo. Hawu. Mayi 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 khalele kwenze njani uNkulunkulu. Zama zami. Habi. Wasukuma zama. Buza mambo. Hey, amathongo anemlingo. Ngicela ukuxolisa ngakho konke engakwenza kona. Mntaka mama ngingubona. Ngingubonge futhi nokuthatha leli suku ukuthi ubuye uze ekhaya. Baba, Awusukume. Angawi bo. Habi uyamela uzamama. Eyeni. mntaka mama ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Cela ungixolele bandla ngiyacela. Hayi. Hawu ungabusaxolisa mntaka baba. Siyabonga futhi, siyabonga. Uyahamba uzamama. Sengiyaphila. Sengiyaphila. Siba ngokuya kwakhe ekhaya ndodana yami. Awazi wasebenza bheki. Hawu mina. Sisho sika sekwaphupha sekwaphupha umakho kwaphupha nodadewenu. Hawu siyabonga. Siyabonga kwakhabazela. Hayi bo. Uyahamba. Alala. Hawu siyabonga kwakhabazela bakithi. Ingane zababa. Hey. Uyahamba. No, yazi angikholwa futhi. Hayibo. Uyana lo begongobele kanje awuthi ngibona ingane. Hayibo. Maye zamambo. Mina lona anti masithole. Awuzobuhlungu Awuzobuhlungu zamambo. Hayibo mntaka mama. Yazi angikholwa. Hayi. Awu awuthi nje. Oh. Siyabonga wekhethiwe kade nawalithwala usizi lwale ngane igula. Hey. Ayi siyabonga. Lonto ungangikhumbuzi lonto. Siyabonga. Akusondele sixoxe lo daba ulale ekhaya ushiyanga nedada usivalele indlela sofa sindwe idada khuluma nawe manje kufuneka isibanda zonke izinto ngathi semahlombe wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge siqongelelane kube nzima sinqobe ngiyathokoza Madoda iyinsizwa. Hawu, Iyinsizwa madoda. hey kuphela mfowethu. Uyaphila nkabi yami? Ngiyafika. Hawu nazo-ke nazo-ke. Hey mfowethu. Ave ngajabula mfowethu ukukubona ufika la ekhaya. Ngaba nethemba nje lokuthi zonke lezi nkinga lezi ezibhekene nezingane zizolungiseka. Awu mfowethu bonga mina. Ngangeke ngingabuye mfethu nawe usungikhalima le kogoli. Ya, kwakubalulekile sesibadala. Hey lisho liphinde lelo. Sesisesigabeni sokuba abazali nokuthi futhi sesisesigabeni sokuthi kube yithi sengamela imizi yobaba bethu. Ngiyawubona nje ngigcwele izimvu mina manje. Kuphela mfowethu wasebenza umsebenzi omkhulu ngokuthi ubuye. Kodwa ke engingakusho mfowethu. La ngaphandle imizi ayingenelani. Ayilisho uliphindeke lelo. Kuxatshenwa kukhulunyiswana. Amakhaya amaningi akuzwanga. Kodwa umbuzo uhlala uqhamuka njalo ukuthi singabe siyini isizathu? Ayi. Amadodakazi. Amadodakazi futhi uyabona kube kuthiwa kuya ngami ngabe nje ngazalwa ngangedwa emabhadleni kababa usigonyela umfo kaMkhize. Ngiyakuzwa Gcwabe kodwa ke uyezwakala ukuthi usagcwele lona ulaka lesihluku owasenziwa wodadewenu. Kodwa ngingafisa ukuthi lolu daba silibuke ngeselibanzi kuphela. Kanje? Yeah. Ngiyafisa ukuthi silibuke ngeselijulile. Mina nginento ethi uma abazali bethu bengaba neqiniso kuthina njengezingane zabo Isiminya. Besifundise besikhulise ngendlela eqotho neqondile. Bengasiqhathi sisodwa. Okumele kwenziwe oyinhloko noma oyinkosana akwenziwe oyinkosana. Okubhilonga kumadodakazi akuye kumadodakazi. Lento yabazali yokuthi bezothi siyingane befuna ukuchema bethatha amasayidi bengasikhulisi ngeqiniso. Sizingane ezivundle ekhalweni lunye. Injalo kuphela. Ingakho sisithola sibhekana nezinkinga enjengalezi. Hey ngoba abazali. Kunje nje nje kungenxa yabazali. Abazali. Wethu, hayi ake ngingakubambezeli. Hayi. Ngoba nami ngisangale kaButhelezi. Izwa kuthiwa kuhlatshiwe ngale. Hayi Izobonana. Zinqunywa amakhanda ishiwe. Mfowethu. Zinqunywa amakhanda ziya kodwa hayi nami ngizoqhamuka lapho kwanqengelele. Ngiyikhaza ntambama. Gcwabe. Hawu Somndayi. Lungile mfowethu. Ngamahle. Nazo. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Izinto azenza kimi ade ngizalwa nguwe. Izinto azenza kimi athi angiyena owakhe. Yaye ngathi nguye ngilale ngadli nokhu ehambe nawo ubaba engazi. Yazi le nto iyangicacisa ngali engani nguye. Ngigcina sengiyibuza imibuzo eminingi.